Ayagasozabiko, ayagasozabiko, awagasozabiko, ofana naye, ofana naye, ofana no Jesu, ofana naye, ofana naye, ayagasozabiko, awagasozabiko, ayagasozabiko, ofana naye, ofana naye, ofana no Jesu, Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Sibaningi ke siyamemezela uJesu. Kodwa inkinga simazi. Glory to Jesus. Asimazi. Sithola uJesu ubuza abafundi bakhe, his own disciples. Asehambe nabo lapha nalapha wenza ama miracles ehamba nabo. Kodwa these people they still don't know him. Abamazi sebehambe nabo. Into eyenzeka la emhlabeni. Sihamba noNkulunkulu, sihamba noJesu. Sasho sithi hayi uJesu impela, uJesu, glory to God. Kodwa asimazi. Jesu uthi no ake ngibabuze lamadoda. Nayifika lapha lithi kaNkulunkulu wafika eKesariya, my God, hallelujah. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya, hallelujah. eKesariya Philippi wababuza abafundi bakhe wathi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Glory to Jesus. Wenze njani uJesu? Uphuma esixukwini, ushona emaphandleni. Nabefika ngoba uyabona la esixukwini ayikho into ongayenza esixukwini. Esixukwini uthi uyaqala uyalungisa, uthi uyathatha uyabekela izinto zakhe, qhamuka omunye avele edlula vele akhahlele kudlu sekumoshakele. Hallelujah. Uphinde futhi uthi awenzani wena ngayingena indaba yakho. Uphinde futhi uthi uyaqala uyabutha uyahlanganisa, qhamuka omunye uqhamuka ngapha afika akhahlele kudlu. Ugcina ungazange usakwazi ukuyenza into ofuna ukuyenza. Jesu wabona akuphunywe esixukwini, khuphuka uyahamba emaphandleni aseKesariya. Fika nayisehleni nabo uthi madoda, abantu bathi ngubani mina? Glory to Jesus. Baphendula. Honestly, baphendula ngokuthembeka. Hallelujah, glory to God. But abantu bathi uJohn umbhaphatisi. Basho ama-answers amaningi angahlangani lokhu uJesu ayikho. Glory to God. Hallelujah. Seqhamuka uPetru. uPetru ulethe answer accurate, straight to the question. Hallelujah. Glory to God. Athi Simon Petru waphendula wathi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu onjani? Ophilayo. Hayi ofile. uKristu indodana kaNkulunkulu onjani? Ophilayo. Glory to Jesus. Yamjabulisa uJesu le answer le. This is what I was looking for. Ngoba yikho into ejabulisa uthisha njengokuthi nayithi uyamakha ama-exercise engane atholta ule iphendule ngendlela engayifundisa ngayo, le iphendule ngendlela engayifundisa ngayo, le iphendule ethi uyabala ithothela kona ushayile ithothela iyajabula uthisha. Glory to God. Manje noJesu ujatshuliswa yi-answer evelayo, labona ukuthi uya-answer vele evela kuNkulunkulu le. Lo uyembulelwe uNkulunkulu kusho ukuthini? Kusho ukuthi uyahlala noNkulunkulu, uyamfuna uNkulunkulu, naye mfuna uNkulunkulu, uNkulunkulu membulela ama-answers onke. Glory to Jesus. Ngoba ukuhlala noNkulunkulu kuvulela ama-answers azokubuza wona ukuthi naku kanje kukanjani. Hallelujah. Lalela ke
uPetru waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, sekuphendula uJesu ke manje okade buza ukuthi bathi abantu ngubani. Siyaphendula kuJesu. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Hallelujah. Uyabona ama-answers avela kuphi? Avela ezulwini. Glory to God. Now ufuna ukwazi isimo obhekene naso. Ungaye ezigebengeni ifezi ufuna imali bese sizokutshela ukuthi uqhubekani ngempilo yakho. Go straight to God. Uzokwambulela. Hallelujah. Glory to Jesus. uPetru ulethi answer egculisa uJesu. Naye lethi answer egculisa uJesu. uJesu yena wenzani? Hallelujah. Glory to God. Ake ngikukhombisa ukuthi nawe lethi answer egculisa uJesu wenzani uJesu empilweni yakho. Glory to God. Hallelujah. uJesu wayesethi, my God, glory to Jesus. Ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami ke ngithi kuwe, wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Amasango eHadesi awayulaphula. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Hallelujah. Glory to God. Uyabona ukuthi ukwazana noJesu, ukumazi uJesu ukuthi kubani, kukwenzelani. Ngokumazi nje uPetru uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ophilayo ophezulu konke. Glory to God. Kwenzekani lapho? My dear Lord, hallelujah. Izinto ezenzekayo usethola amandla manje. Uyamgcwalisa uNkulunkulu. Uthi nami ke Jesu, ngoba usungazile ukuthi indodana yophezulu konke futhi uNkulunkulu ophilayo. Nami ke sengithi ke phezulu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lawo. Amasango eHadesi ngeke lahlule. Hallelujah. And iHadesi ke ake ngichaze iHadesi ukuthi yini. iHadesi indawo yabafile. Glory to Jesus. iHadesi indawo yabantu abafile. Abantu abafebe njani? Abantu abafebe qhelelene noNkulunkulu. Leyo ndawo ibizwa ngeHadesi. Ofayo engabuyisene noNkulunkulu akaye eparadise, kodwa uyahamba yolahlwa eHadesi. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthi kuJesu kamasango eHadesi ngeke lahlule. My dear Lord, ibandla ngizolakha Petru ngoba wena ungazile ukuthi ngindodana kaNkulunkulu ophezulu konke futhi ophilayo. Phezu kwaleli dwala sengizokwakha ibandla lami, namasango eHadesi ngeke lahlule. Hallelujah. Umgicebeza ngeauthority uthi whatever you bound in earth, it shall be bound even in heaven, my dear Lord. Hallelujah. Okubopha emhlabeni kuyaboshwa nasezulwini, nokukhululayo emhlabeni kuyokhululwa egameni likaJesu. Glory to God. Uyabona ke manje kuphenduleka i-answer ukuthi yini indaba abafundi bakaJesu ubethi nayithi uJesu ehamba nabo, okhamba umuntu ebanjwa amadimoni. Babiza uJesu bathi, Jesu nanange egitshelwa amadimoni. uJesu avela kukhuza idimoni lihambe. Bese yababuza ukuthi indaba nina ningamkhulekelanga hambe. Glory to God. Sekuyacaca manje ukuthi babengamazi ukuthi uJesu ubani. Babengamazi. Uyabona na ungamazi uJesu uyodelelwa amadimoni. Na ungamazi uJesu uyodelelwa iyo yonke into edala yokufanele ikuthobele. Iyokudelela ngoba fanele ikuthobele wena, kodwa ngenxa yokuthi umazi uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke futhi ophilayo izokudelela. Hallelujah. Kodwa uPetru ngenxa yokuthi wamazi ukuthi lo uJesu indodana kaNkulunkulu ophezulu konke futhi ophilayo. Hallelujah. Uyawathola lamandla.
kufuneka abantu abazokwazi uJesu njengenkosi nomsindisi nanjengendodana kaNkulunkulu ophezukonke, ukuze yena uJesu nasebekwazi lokho uzobagixabeza ngamandla ukuthi konke abakubophe emhlabeni kaboshwa nasezulwini, kodwa bangamazi uJesu ukuthi indodana kaNkulunkulu ophezukonke ngeke bawathole lawo mandla. Glory to Jesus. Noma bengaqhoka kahle, noma bengacula kahle, kodwa nabengamazi uJesu ukuthi indodana kaNkulunkulu ophezukonke ngeke bawathole lamandla ukuthi babophe konke okusemhlabeni kuze kuboshwe nasezulwini. Hallelujah. Glory to God. Jesus. Kunezinto ezisihluphayo la emhlabeni. Ziqala ukuhlupha ezweni lakomoya. Glory to God. Amadimoni avela aqala aqonde lapha emzimbeni wakho komoya, afika destroy kudestroyeke, kodwa kungakamanifesteki kule physical body yakho, kungakabonakali kule physical body ohamba ngayo. My God, hallelujah. Glory to God. Manje uPetru unikwa lawo mandla layo ukuthi ozokubopha la emhlabeni uzukubophe futhi nasezulwini, kuyaboshwa. Ozokubopha la uzukubophe nakuma spiritual bodies ethu uzoboshwa. Hallelujah. Kunamathuna agujelwe bonke abantu abaphilayo ezweni lakomoya. Hallelujah. uPetru uthole igunya lokuthi awagqibe onke lawo mathuna ngenxa yokuthi unikwa amandla okubopha kusemhlabeni nokusezulwini, ngenxa yokuthi uyamazi uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ophezukonke futhi ophilayo. Hallelujah. Glory to God. Besidinga ukumazi ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ophilayo futhi ophezukonke. Hallelujah. Ukuthi ophezukonke kusho ukuthini? Ngoba phela kubuye understand bayibacanga ukuthi hayi ophezukonke angafuni ukuanalyze ukuthi what does it mean ukuthi ophezukonke. Uphezukwazo zonke izinto. Uphezu ngisho nakusemathembeni akho wathembayo. Uyo phezukwawo, uyo ozwahlulela, uyo ozwaphosa eHadesi, uyo ozwafaka emlilweni, uye uphezukonke. Hallelujah. Uphezukonke. Glory to Jesus. Wena uNkulunkulu uyindodana kaNkulunkulu ophezukonke futhi uNkulunkulu ophilayo. Iwavela wahlanya uJesu akafunanga nokuqhubeka ne-question ukuthi right omunye uthini ke, wavela athi phezulu kwaleli dwala nyalakhe ibandla lami. Glory to Jesus. Eqonda ukuthini? Eqonda ukuthi phezulu kaPetru uyafisa ukuthi bonke abantu abasemhlabeni ifoundation yabo ingawuye uPetru. Hallelujah. Ba understand, bazi ukuthi uNkulunkulu waletha uJesu emhlabeni uyindodana kaNkulunkulu ophezukonke futhi ophilayo. Uyaphila. Akudingi ukuthi uze ezintweni ezifile ngoba wena ufuna ukuphila. Hamba uye kophilayo khona na uzophila. Glory to the Son of God. Kodwa na ungakamazi uyochethekelwa isikhathi. Na ungakamazi ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ophezukonke futhi ophilayo, hayi uzophelelwa yikho konke. Kophela konke. Kophela konke. Kophela konke. Kophela konke. Kuthi sekuphele konke, mhlambe nezinsuku zakho bese seyiphela. Bese ziyakuphelela izinsuku zakho. Ziphela izinsuku zakho ubungakamazi uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ophezukonke futhi ophilayo. Kuphela izinsuku zakho bese kuphela nemali yakho, kuphele konke kwakho ubuso uyahamba uyolahlwa eHadesi. Bese yaculela amadimoni. Ngoba uzobafica akade bedlala lapha sebelizwela iqiniso. Sebezama ukuthi benze ngendlela okwakufanele ngayo, benze ngayo besaphila. Thoda akusekho ukubuyela emuva. There is no turning back. Hallelujah. Uthothi uyababona bese yasha amadimoni bese it's too late. It's too late. Glory to Jesus.
athi amademoni it's too late. Uthi ayibheka izinto ezikubambezelile. Awulezi zinto bengayiyeka nje. Lezi zinto bekuyizinto nje engasile ebengavele ngiyiyeke impilo yami ngihlanganise nomdali wami bese ngiba right. Hallelujah. Nawuthi ayibheka izinto ezikubambezele, izinto ezikudalela istress. Futhi istress esingapheli. Ngasho ukuthi mhlawumbe na usukhuluma ukuthi hayi angikuthandi lokhu wezinto engiyithembile. Ziqhubeke izinto oyithembile zenze lento ongayithandi. Hallelujah. Bese ziyaphela insuku zakho. Kanti na uzobaleka uye kuNkulunkulu ondodana yakhe uJesu Kristu ophilayo. Hallelujah. Nonamandla onke, nonamagunya onke okukunika iauthority phezukwazo zonke izimo. Hallelujah. Impilo yakhe bengamnandi. Bungaphila kamnandi. Bungajabula, bungahamba ukhululekile emhlabeni. Bungaphila kamnandi nakuwo lo mhlaba oyikhathi zokugcina. Lapha amadimoni hamba khona ngenyawo egijima echana edelela ngabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Edelela ibandla likaNkulunkulu ophilayo. Edelela izidalwa zikaNkulunkulu ezadalwa ngomfanekiso wakhe. Wayidala uNkulunkulu idalwa zafaniswa nayo, waphefumulela umphefumulo wakhe kuzo. Wafika uSathane wafika wadelela wabukisa ngaba abantu bakaNkulunkulu. Uyadelela uSathane, uyabukisa ngabantu bakaNkulunkulu. Uyabukisa ngabantu bakaNkulunkulu. Kungakujabulisa ukubona umuntu egijima emgqonyeni ngathi ikhanda lakhe alisaphilile. Sathane udelela uNkulunkulu wakho. Ubukisa ngoNkulunkulu wakho. Uthi uqhoshela uNkulunkulu nje asibona isidalwa sakho wasidalwa ngomfanekiso wakho sinjani. Sidle emgqonyeni. Uyasibona isidalwa sidalwe ngomfanekiso wakho uthi senzani? Senza u1 no2. Na uthi uyayibona zonke lezi zinto azenzayo ziyamehlisa uNkulunkulu isithunzi. Uthi uNkulunkulu asidala umuntu ngomfanekiso wethu. Asifuse bese yabusa emhlabeni. Kodwa sithola umuntu odalwe uNkulunkulu ofanele ngabe uyabusa, usebuswa izinto zasemhlabeni. Sebuswa izinto. Yena akasakwazi ukukhomanda isimo sisuke endleleni yakhe. Kodwa isimo sesiyamphusha sezimpushele eHades. Glory to God. Kodwa nasingamazi uJesu kuthi uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke futhi ophilayo. Bese nganqoba egameni likaJesu. Bese nganqoba. Glory to God. Bese nganqoba. Hallelujah. Bese nganqoba. Yazi bazalwane nasingabuyela nje kuma senses ethu. Sibuyele kuma senses ethu sizazi ukuthi singobani. Singayibona impilo esibhekene nayo. Singayibona impilo ukuthi ingakanani esibhekene nayo. Singayibona impilo esibhekene nayo. Yabona izingane njengoba zihlupha kanje azizihlupheli. Kodwa imbuso yobumnyama uSathane uthumela amadimoni ulwa noNkulunkulu uqobo lwakhe. Uthi akudestroye yonke human race. Yonke into ekuthiwa umuntu especially youth ufuna nje ukuthi uSathane kungabi bikho umuntu ozokwazi ukuthi uNkulunkulu uyaphila futhi uyaphilisa futhi uyabusisa futhi uyaprotecta futhi uyathatha kusezulwini lakhe ufike uthole khona inguna phakade lakho. Hallelujah. Uyabamoshela nje uyababambezela. Hallelujah. Kodwa na ungabuyela kuye azovuleka amehlo. Uyazi ubuzobona nethuna lakhe eligujiwe ezweni lokomoya kwase kubhalwa igama lakho. Kwabhalwa igama lakho kwathi wasibanibani. Hallelujah. Njalo amadimoni ayihlangana ayathandaza. Athandazela ukuthi uze kulomgodi wakhe asebewugubhile ezweni lakomoya. Na ukuthi awazi ke uzoqhubeka wena uhambe kulezi zinto lezi eziqhuba iprocess ukuthi uyolahlwa. Ulokhu ubhizi yonikela kuso. Uyobuza uzo nakuzo uthi sekufanele kube njani ngamanje afanele kube ukuthi. Ukwenze lokho. Kuphinde futhi ngathi izinto ziyatsheka kakhulu. Uhambe futhi uyobuswa. Sekufanele kube njani kuthiwa kufanele kube ukuthi. Awena ukwazi ukubuza back. Uthi right nifika nathi kufanele kube ukuthi ngakwenza. Kodwa still ngathi izinto they getting worse. Kwenzeka kanjani ukwazi ngoba usatshisiwe. Elithe iBhayibheli ningesabi. Ningasatshiswa. uNkulunkulu esivula amehlo uthi uSathane ufika ngesimo sokwesabisa. Afika kusabise bese kuvalela emgodini. Noma zikhona itepisi zokuphuma. Kodwa ngoba usatshisa ukuthi lezo itepisi lezo ivutha umlilo. Ngeke ukwazi unyathele ukuthi uzosha.
usiyohlala lapho phakathi ke ngenxa ukuthi usatshisiwe. Hallelujah. Bengibacela mina abazofuna uJesu ngoba uyindodana kaNkulunkulu ophilayo futhi ophezulu konke. Bengibafuna ukuthi ake sibathole abazothi cha ngifuna lo nkulunkulu lo Jesu lo oyindodana yophezulu konke. Ngifuna lo Jesu lo oyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke futhi ophilayo. Nangathola yena mhlambe anganginika amandla ukuthi lesimo engibhekene naso nangitshela ngithi isimo suka phambi kwami engubophayo la emhlabeni uthe uJesu ngizoboshwa ngisho nasezulwini. Akona uthi nangubopha la koboshwa nasezweni la komoya. Hallelujah. Glory to God. Uqonda ukuthini uNkulunkulu nayithi okubopha emhlabeni kuyaboshwa nasezulwini. Ufike ube nesilonda la emhlabeni. Kanti lesi silonda lesi saqala ezweni la komoya. Khona enye nje insizwa nje esasikhula nayo. Indala nje yaye nesilonda nje. Sihlala nje singapholi. Sihlala singapholi nje. Kufakiwe umuthi aba strong singapholi nje. Lesi silonda sigujwe kuphi? Sigujwe ku spiritual body sakhe. Amadimoni abhizi asishoshozela lapha. Uthi yasilungisa ngapha kwi physical body. Ngapha siyaqhubeka lapha esaqala khona. Manje uNkulunkulu ufuna ukusinika lawo mandla ukuthi sikwazi go destroy kuma spiritual bodies ethu. So uproot amadimoni atshalo kuma spiritual bodies ethu. Ngoba nake ko uprooteka lapha ya nangapha kwelenyama kuzoba free. Kanti nangizofika ngithi ngithintitha la kanti ngale khona abangcolisayo ngeke kube effective. Kobe ngathi ulwa nje impenga indawo. Hallelujah. Ngoba uzofika uthintithe la ngo12 amadimoni aqoqana wonke ama devilship uSathane anama codes awo ayakhuphuka honke ayohlangana kuthiwa qhubekani kade khuleke mina khulekele indaba yesilonda esila idolweni phindani futhi siphindwe futhi kodwa kusekuseni usiphola futhi sesingaka ukuthi kanti kwenze njani ngoba bengithi sesipholile. Hallelujah. Glory to God. Kanti na ungathola amandla na ungathola uJesu ophilayo oyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke ngeke ulibale ukulokhu ubhizi ubhekana naleli silonda esila idolweni. Uzovuqonde emzimbeni wakho komoya ufika udestroy amadimoni abhizi nomzimba wakho abhizi nespiritual body sakho wa destroy wahlakaze wa paralyze asuke kwi spiritual body sakho kusuke zonke izifo bese uyaqala uyaphila nasezweni lakho lenyama. Sibona uhamba uthi awusengingcono sengi right sengiyaphila. Uye kumuphi udokotela? Angiyanga kudokotela. Angiyanga kudokotela kodwa ngidile nespiritual body sami. Amadimoni lapha busy khona. Vele ngadila naso. uNkulunkulu wangembulela ngawubona umzimba wamamadimoni ukuhlukumeza. Ngalibona nethuna lami seligutshiwe. Ngalivala ngamandla engiwathole kuJesu ophezulu konke. Ngalivala ngaligqiba. Ngalisula negama lami. Angisezukufa ngesikhathi samadimoni. Kodwa sengizofa ngesikhathi sami futhi ngeke ngisafa sengizodlula nje lethi kulomhlaba ngihambe ngezulu lapha engilungiselwe khona. Glory to God. Wena uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke ophilayo. uJesu la uyangazi. Petro phezulu kwaleli dwala nyalakhe ibandla lami amasange Hades ngeke lehlule. Amasango Hades ngeke lehlule ngoba sixoka amasango Hades. Sixoka amasango Hades. Izinto zintshentshe nje amasango Hades. Zintshentshe izinto amasango Hades. Hades kunemzimba yabantu abaphilayo babhizi bayigxova bayihlokoza amadevilship bayihlokoza kuze kuphumele ngapha. Kanti nasifuna uJesu uzofika uJesu asinika amandla sibhekane namasango Hades swashaye swahlakaze abese engasahluli bese siyaphila nasezweni la komoya. Glory to God.
yazi ukuthi abantu bamthanda kanjani uNkulunkulu. Akekho ngamthanda uJesu. Kodwa ngenxa yamasanga Hades bagcina benza nezinto abangasayithandi. Umbona uthi Nkosi yami uyathanda ukwenza kahle. Kodwa kunaleli joka lelalithwele angazi uzolidiliza kanjani. Haleluya. Kodwa nayingazi namhlanje. Haleluya. Kuthi kunoNkulunkulu unoJesu oyindodana kaNkulunkulu ophilayo ophezulu konke. Haleluya. Uzothi uJesu kunika amandla ke manje. Kuthi okubopha la emhlabeni koboshwa nasezulwini. Okukhululayo emhlabeni kokhululwa nasezulwini. Namasanga Hades awanamandla. Awanamandla. Glory to God. Awanamandla. Phela amandla uJesu nawo. Unawo. Hallelujah. Okusathana kwathi naxoshwe ezulwini kwahamba nezikhiye. Hallelujah. Phela uSathane waye uLucifer. Ungadidwa ukuthi zonke izinto engazathi ezibiza uSathane zingathi zingconywana nawe ibheka ngamehlo enyama. Ingenxa ukuthi uNkulunkulu akaphucana izinto akuphezona. Akakuphuci. Naye kunika healing. Uzobabeka izandla baphile. Ubabeka izandla bephile udakiwe. Ubabeka izandla baphile kade uthuka abantu ngale. Ubabeka izandla baphile kade ungamfuni umakhelwane wakho. Kodwa bazophila because uNkulunkulu wakunika healing. Ngeke akuphuce yona. Kodwa mhla udlule emhlabeni uyothi uyafika ukuthi Inkosi ngabeka abantu izandla baphila athi angikwazi. Yodwa mina into engiyazi ngazi gift engakunika yona hayi wena. Wena wazehlukanisa nami. Wawuphila impilo yakho yasesihogweni. Ngakho ke shona esihogweni lapha uphilela khona. Angikwazi. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwalona siyithatha lenkosi. Indodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Ophilayo. Uphezulu konke. Ngisho ukuthi uNkulunkulu kade umthemba. Ungaphansi kaJesu. Ungaphansi. Bengangijabulisa mina nongafuna uNkulunkulu ophezulu konke. Hallelujah. Funa lo uNkulunkulu ophezulu konke. My God, hallelujah. Funa lo phezulu konke. Yabona umthola lo phezulu konke. Hallelujah. Udlula lapho kuthiwa kudlulwa khona. Udlule bedwebe phansi thwa la. Uzothi uyadlula nje igazi lophuma ngamakhala bekubona uvela udlula nje. Betha udlule kanjani? Udlule kanjani? Hallelujah. Uthi hayi ngihamba noNkulunkulu ophezulu konke. Glory to God. Bese bekhombisa ukuthi uyazi ukuthi uSibanibani ufike wagcoba lapha phansi egcobela wena. Hallelujah. Benzelani benzela ukuthi usuke wena uqonde kuSibanibani ogcobe phansi. Futhi wenzani? Ungicobelelani phansi? Hallelujah. Kanti na uthole indodana yophezulu konke. Izokutshela ukuthi lo ugcobe phansi kade kuyibhodi yalo abalutshele ngaye. Kodwa umoya kade uphakathi. Umoya kaSathane. Yena akazi lutho. Uyasetshenziswa ngoba uqhelele kuNkulunkulu ondodana yakhe iphezulu konke futhi ephilayo. Ingakho eseyizidlalo sika Sathane nje elayishisa wonke lo rubbish, ethwalisa wonke lo dodo khamba ehlukumeza abantu. Ngenxa ukuthi ubaleke kuNkulunkulu ophila phakade. Kodwa na ubuyisana noNkulunkulu ophezulu konke. Uzokunika amandla ukuthi uhlukane na yonke le mimoya lesililizwe lesi. Uzokunika amandla ukuthi uphile simple life. Simple life ezokuthatha izikuhlanganise nomdali wakho. Simple life. Hallelujah. Impilo oyiphila uthokoze. Impilo oyiphila ungabi nasikweleti unalutho. Phila impilo efree. Ungaphila impilo enesikweleti uphakathi Nkosi yami. Kodwa ngizokwenza njani? Ngoba manje ngifuna ukuphila, wena ukuphila sewacabanga ukuthi lento oyicabangayo. Ukuphila kokubuyisana nendodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Ukubuyisana nendodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Lokho sikubiza ngokuphila okuphakade. Nayiphela insuku zakho uyahamba uyophumula. Hallelujah. Ngoba siyadlula la. Usizani
ukuthi sizuze izwe lonke bese silahlekelwa ukuphila kwethu. Ngoba singalizuza izwe lonke ngokuxabana noNkulunkulu wethu bese nayiphela insuku basala abazalwane bethi bayemncwabeni wakho badumise bajabule bathi ayihambe iqhawe kanti iqhawe alizange libuyisane nomdali walo balikhombe eHades nathi liyafika eHades liyayifica impintshi zalo nabangani balo nobra balo bayakhala bathi kube sasasi ukuthi impilo besiphila sesemhlabeni yayingafanele ukuthi siphile. Hallelujah. Balingisa isicebi esathi nasiphaphama sesiphaphama esihogweni. Hallelujah. Saqala sayibona impilo ade siyiphile ukuthi eish ibingemnandi. Hallelujah. Glory to God. La iphaphama uDivas esihogweni uphaphama ubona uAbra uLazarus. uLazarus kade engelutho ekhothwa zimpukane izinja engelutho kodwa emesaba uNkulunkulu. Glory to God. Wenzani uLazarus uyafa. Glory to God. Kuqhamuka ingilosi ziyamthatha. Ingilosi ithatha ispiritual body sakhe lesathi ngikhuluma ngaso. Leso Satan operator ngaso. Satan akezi kuwe physical. Uqonda ku spiritual body sakho ngoba niyinto eyodwa naso. Kahle kahle wena umoya. Spiritual body sakho isona effective empilweni yakho. Nakuqondwa kuso yonke into ekwenziwa kuso yenzeka kuwe. Nabantu abangamfuni uNkulunkulu amadimoni adila nama spiritual bodies abo. Uthola umuntu behavior like an animal in the world. Ngenxa ukuthi kucontrola lapha ya. Kukhulunywa ne spiritual body sakhe kuthiwa yenza ukuthi thothi spiritual body sakhe sithola siqonde emgqonyeni sihle emgqonyeni. Now uthi ambheka lo muntu ugqoka uthayi uclean ufundile is a graduate times 20. Hallelujah. Kodwa izinto azenzayo siyaphikisana naye ngenxa ukuthi amadimoni ahleli lapha ku spiritual body sakhe bamcontrola lapha ya. Glory to God. Kodwa bese ngabaleka siqonde kuJesu phezulu konke. Nasifika kuye sifike sithi Jesu sifuna ukwazi ukuthi wena ubani. Sifuna uqobo lwakho. Uzofika uNkulunkulu akwembulela ukuthi lo indodana kaNkulunkulu ophezulu konke ophilayo. Bese uthi Jesu right useyangazi phezulu kwaleli dwala. Ngiyalakha ibandla lami. Hallelujah. Glory to God. Athi phezulu kwaleli dwala ngiyalakha ibandla lami. Akakushongo kuPetro kuphela. Ukusho kubo bonke abantu abeza kuye. Ngoba naye esho kimi ngiphuma kwifamily engamazi uNkulunkulu. Kodwa eyazi uNkulunkulu abazolahlwa. Naye esho kimi ethi phezulu kwaleli dwala ngiyalakha ibandla lami. Amasango eHades ngeke alehlule. Nangifika ekhaya ngifika ngiphethe lamandla. Amadimoni acontrol ifamily yami. Amadimoni abukisa ngefamily yami. Azokwazi ukuthi khona ubani namhlanje. Azobona ukuthi kufike bani namhlanje la ekhaya. Azoqala ngakuthola ukuphumula. Azoqala ngathola ukuhlukumeza ifamily yami. Ngoba mina sengikhona nguPetro. Phezulu kwaleli dwala uNkulunkulu uzokwakha ibandla lakhe. Hallelujah. Baqala abafowethu basindiswe. Baqala odadewethu basindiswe. Baqale baphunyuke ezifeni zonke. Baqale bakhululwe ebugqilini bonke bikaSathane. Baqale bakhunyulwe ebugqilini bonke. Hallelujah. Ngiqale na ngithi lokhu ngiyakubopha la emhlabeni nasezulwini. Kuboshwa ngempela. Kuboshwa lamadimoni ade ebhizi ehlukumeza ifamily yami. Ayaboshwa ngqi. Aboshwa yimi ngoba senginikwa amandla. Ngenxa ukuthi ngibuyisane noJesu. Yabona na uhlangana naye. Ukhulula inhliziyo yakho. Akufundise ukuthethelela. Ngoba ezinye zezinto uSathane angena ngazo ukungathetheleli. Hallelujah. Ukungathetheleli. Uthola usuyagula wenze into kuvele babheka ukuthi abhekana ukuthi khona ni engakuye. Uyathuma amadimoni gijimani nobheka. Ufuna ukumlimaza lo. Checkanti khona ni enga. Abathi babheka kuyo ngamadimoni kusathe hey khona gibela ngenani ngayo ke. Ngenani ngeenga. Simenzeni mhluphekiseni. Angene ngeenga. Hallelujah. Glory to God. Hayi unayo imali Sathane unayo kunandaba
mhluphekisene naye iphethe uzohlupheka iphethe cha Sathane uhola kahle thathani kimi udrug inyoka endala uzohlupheke nayo ngoba imali akusiyona esenza sibe rich kodwa into esenza sibe rich ukubuyisana noNkulunkulu odala izulu nomhlaba nokubuyisana noJesu oNkulunkulu wakhe uphezulu konke futhi ophilayo bese siba rich. Glory to God. Hallelujah. Kodwa bese ngamthola nomuntu ofuna uNkulunkulu ophezulu konke. Bese ngamthola yena uthi cha hayi mina sengiwazamile amathemba. Kodwa bengangamthola ophezulu konke. Lithizwa uNkulunkulu, uNkulunkulu udala izulu nomhlaba nakho konke kuwo. Na wadala nomuntu. Wayesethi esemdala umuntu kwase kuba khona uSathane. Wayesedala isihogo uNkulunkulu. Esidalela ubani uSathane. Hallelujah. uSathane wayesethi ke uNkulunkulu ngoba wena ungixoshile ezulwini lakho ngifuna ukubona ukuthi bangaka bazoza ezulwini ngoba mina usungidalela isihogo lapho ozongiqedela khona sengifuna ukubona ukuthi abantu ke bakho ke badale ngomfanekiso bakho bazoyena kuleli izulu olibadalele bona wagibela kubo washona kubantu waqala wa-advertise izinto ezizobabambezela waqala wabavulela amasango eHades baqala babona ngathi izinto ezixabene noNkulunkulu izona izinto ezisestyleni. Hallelujah, glory to God. Yini xabene noNkulunkulu uSathane uzomlaya ngawe. Hallelujah. Yabona abantu abangakholwa nabantu abangamfuna uNkulunkulu abajabulela ukubona ingane kamakhelwane iphumelela ngoba banoSathane bafuza uba uyise wabo uSathane. uSathane akajabula ukubona umntwana kaNkulunkulu esindiswa efuna uNkulunkulu wakhe kodwa ujajiliswa ukuthi umntwana kaNkulunkulu uhlukana noNkulunkulu uqonde esihogweni. Kuyamjabulisa ke lokhu uSathane. Nawe uboyibheka na usajajiliswa ukuthi abanye abantu behlelwa izinto ezibhlungu. Kuthi kuyacaca ukuthi inkosi yami nangisuka la ngesihogweni ngoba sengifuza ubaba uSathane. Akakujabulela ukuthokoza, akakujabulela ukuphumelela kwabanye. Ufuna ngathi ngaphumelela yena. Hallelujah, hayi abanye. Glory to God. Ungaphumelela ngendlela ophumelela ngayo. Kodwa ungakhohlwa ukuthi ngelinye ilanga uyoyilanda phambi kaNkulunkulu ngayo yonke lento oyenzayo. Ngayo yonke lenhliziyo oyibambayo uyibambela izingane zabantu zingayiphambili. Ngakho konke lokho okwenzayo fisela abanye abantu izinto ezimpi. Udali engaphakathi kwakho udala inhliziyo empi. Yili igate lelovulela ngoSathane. Awuhlanze inhliziyo yakho. Kufisela abanye abantu izinto ezinhle. Khona kophuma nalokho ukubambezela. Hallelujah. Ngeke kwazi ukuphuma ungakahlangani noNkulunkulu phezulu konke. Ngeke kwazi. Ngeke kukwazi. Kodwa ukhona uNkulunkulu phezulu konke. Hallelujah. Kodwa ubungayincenga nenhliziyo yakho. Kuthawo kodwa Jesu ngiyathanda ukuza kuwe. Kodwa nazi izinto ezikanje ziyangiphazamisa. Angisiza ungipha amandla ukuthi ngikwazi ukuyinqoba. Nanka amasango eHades amile phambi kwami. Hallelujah. uJesu uzokunika amandla ukuthi uphule amasango eHades. Wasinika amandla nathi sase ezinye nje igelekeqe. Hallelujah. Ezazingenalisizo lalutho. Kwakuyinkuni zesihogo. Hallelujah. Glory to God. Kodwa umusa kaNkulunkulu wasigcwalisa uNkulunkulu ngamandla wasinika amandla kwahluleka amasango eHades. Namhlanje sihamba sikhulekile asisabi lutho. Asisabi lutho. Ngoba siyazi ukuthi sinophezulu konke. Hallelujah, sinophezulu konke. Glory to God. Sihamba noNkulunkulu ophezulu konke. Yazi nawuphethe into ephezulu konke uhamba free. Zike ifike ezinye izimoto uthothi kuthiwa yey kunodaka la. Ayiphumi. Baqhamuka bahamba ngemotonyana ezincane ezikhasa phansi. Bathole sebemelele kude. Aqhamuke lo nohamba ngemoto ayithemba ayiphethe amasonto angaka. Athi likuphi udaka? Bathi hayi ngeke udlule la. Abesithi bangilindile eRichards Bay.
ngicela ukuthi ningiqhelela ngidlule ngizodlula mina uthole ifaka iphume. Glory to Jesus. Hallelujah. Iphume. Nina namba ngeemoto ezishisha phansi. Kofanele ukuthi nime nilinde isimo salomgwaqo. Kofanele ukuthi nime nilinde isimo saloludaka ukuthi luze lome lihwamuke. Hallelujah. Loya ophethe imoto ephezukwayo zonke uvele wadlula. Kunjalo kulabo abahamba noNkulunkulu ophezukonke. Kunjalo. Bathi bemile belinda ukudlula. Aqhamuka ophethe uNkulunkulu ophezukonke athi yini inkinga? Try kunodaka bethi no mina ngiyadlula la because of my living God. Ayidlulele. Adlule. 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 Try ayungayilapha kudlule lapha ayi ngiyodlula mina ngodlula ngegama lika Jesu. Ngiyadlula ngegama lika Jesu. Ngiyadlula ngegama lika Jesu. Bambone ngempela edlula. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngisakhuluma ngokuphezulu konke. Khona enye inceke kaNkulunkulu. Yafike yamukela uJesu yaphenduka. Yamthanda uJesu. Hamba ya ihleli nabafowabo hostela ngekhathi zodlame. Kubulawa yonke into. Bathi babehlele hostela washo wathi cha sengifuna ukuye ekhaya mina ngeke ngikwazi ukuhlalela into la. Ngoba la ihostela kukhandwa intelezi. Kubulawa abantu. Siphuziswa igazi labo. Kuhlisidliswa inyamba zabo kuthiwa kwenzela khona soba strong. Wathi mina ngeke ngikwazi ukwenza lokho uNkulunkulu ophilayo. Bathi abafabo uzohamba kanjani ngoba manje kuthiwa kufuneka umuntu ozobonakala yale egate. Wathi cha hambela mina namhlanje cha ngeke ngize ngikwazi ukuhlala la. Bamncenga bathi hayi ungahambi. Wavela wapakisha impahla zakhe. UnoJesu lo usindisiwe. Wayipakisha impahla zakhe waqala kunamasotsha amile lapha agade ozoyisangweni. Bambone ehamba edlule emasotsheni. Wadlula wazongena. Wazwayigibela itaxi. Wabuya weze KZN. Kunganyakaza umuntu. Ukuthi unecala nokuthi akanalo. Kodwa ngenxa yokuthi bathi na uyaphuma ngoba kwakazi ukuthi la ihostel abantu abaphuma la baphuma bayobulala abantu emalokishini. Babadla lezibiba labo badlala lo ukuphuma kwabo la bayo destroy elokishini. Manje masothe segade ukuthi akuphume umuntu la. Kodwa nawabona ngale phuma nesuitcase yakhe. Waphume phethe uKristu ophilayo. Waphume phethe uNkulunkulu ophezukonke. Baqala abafowabo basala bakhala bathi oh yekathi uzodlula yini? Kazi uzodlula yini? Uzodlula yini? Nkosi yami. Nawuphethe uNkulunkulu ophezukonke. Udlula na kungadlulwa khona. La kungadlulwa khona uyadlula. Hallelujah. Glory to God. Kodwa ke khona ufuna lo uNkulunkulu ophezukonke. Ophezukonke. Uphezukonke. Jesus. Samthatha uNkulunkulu ophezukonke. Sathi nasibheka amathemba ethu kade sinawo. Nathi ngiyalibheka lelithemba lami elingapha ngibona this is useless. Nangithi ngibheka leli ngapha nalo ngithi nangithi ngibheka leli sengibhekene no what a wonderful God we serve. What a marvelous God we serve. Hallelujah. Glory to Jesus. Nathi ngiyalibheka ingaphakathi lami ngizithola sengiclean. Nathi ngiyayibheka inhliziyo yami ngithola iclean. Hallelujah. Kodwa nangithi ngibheka ipast lami ngithola inhliziyo yami imbi. Ngithola inhliziyo yami inokungaxoleli. Ngithola inhliziyo yami namagqubu. Ngithola inhliziyo yami ne-retaliation. Hallelujah. Kodwa nangithi ngiyabheka manje ngibona inhliziyo yami ine-forgiveness yodwa. Irrespective ukuthi umuntu ungenzeni. Kodwa ngiyakhona ukumxolela ngenxa ngibhekane noNkulunkulu ophezukonke. Glory to God. Into edala ukuthi sikwazi uxolelana sisihamba nophezukonke. Ukuthi uphezukonke. Lokho kusicasulayo nosicabanga ukuthi yikho obekuzosiza sivele cace nje ngokusobala ukuthi hayi beku-useless. Ngakho kaba operator ngawokho baxolele ubakhulekele ukuze bathole uNkulunkulu ophezukonke ozobasiza emhlabeni besaphila azabasize nasezulwini sebedlulile emhlabeni.
haleluya ngoba kufuzile sifocus nethi kuphela la kodwa ke sifocus sisicabange nalapha esophelela khona ngithi niyabona amangcwaba khona kusho ukuthini lokho kusho ukuthini lokho kusho ukuthi kuhamba izinsuku zala emhlabeni iphele ngakho ke nayiphela izinsuku zakho zasemhlabeni zophela wena ukuphi kwelika moya zophela ulungisile indlela yakho ukuthi ukwazi ukubuyela lapho oqhamuka khona phela wena uphumi la emhlabeni uphuma kuNkulunkulu ophezukonke yingakho ukuthatha izidumbu zofakwa lapha ngoba isuke ingasakwazi ukwenza lutho okade ephila usesukile kusisidumbu besihamba ngenxa ukuthi kusekhona lo wafakwa uNkulunkulu ukuphuma kwakhe kuphela yonke into ngakho ke izinsuku zakho zophela ukuphi wena angikhulumi ngebody ayibody yeke ibody ayinamsebenzi ibody nendawo yayo lapha egraveyard mina ngikhuluma ngawe uqobo lwakho your spiritual your spirit life ukuphi wena ngokuphila kwakho haleluya ngadlala amadimoni ayakhohlisana amadimoni athi ayibambelela la bambelela uyobamba nawe uthi usabambile kubona sekushelele sekuyawo kuthi ayisuka la gijima bamba lapho wena ubamba kuthi uyawuyeke sekujasha sikaxaka nalokho usuka uthi usabambile uyabona ikwenze njani shintsha funa kunye usabambile nakhona nanku umoya webusuka oyibamba zonke lezi zinto bese ziyaphela insuku zakhe naye phela insuku zakhe iphela usabambe la ukuphela kweinsuku zakhe lokho lithi zikaNkulunkulu konke kwakukuye konke kwavela ngaye glory to Jesus kuzovela kusho ukuthi lo wagijima ezakithi thina sivela kuwe we've got no power for him ngakho ke uNkulunkulu ufanele udecide ngayo ukuthi uyapi athi uNkulunkulu bonke abasuke kuNkulunkulu ophezulu wonke nasi isihogo sibafanele ngoba ekhuluma amathemba akho ehlangulula ezisho ukuthi cha thina siyazi uNkulunkulu uthi akuvelanga lutho ngaphandle kwakho haleluya haleluya kukhuluma notshani busho utshani ukuthi wena uNkulunkulu ebusika thina besisha sibe mhlophe kodwa naliqala ihlobo besenza sure ukuthi lokho wathi asibokwenze siyakwenza besilalela iqini instruction yakho lo ugijimile wezakithi wathi thina siuNkulunkulu wakhe thina asazi lutho haleluya glory to God bengisho njalo ekseni ngithunywe uNkulunkulu ukuthi yena uNkulunkulu ondodana yakhe iyaphila iphezulu konke abayilandelayo izobanika amandla bekwazi ukumelana nazo zonke izimo bekwazi ukumelana nayo yonke imibuso yaleliswe bekwazi ukubekezelela yonke into uSathane afuna ubantshontsha ngayo glory to God bekwazi ukuma noma isimo sesithi siyayitsheka hallelujah glory to God sesithi siyatsheka ngoba sike sifika isimo na usuzocelwa kahle ezocela uSathane efuna uqeda nje ngawe efuna uqeda nje nangebandla laNkulunkulu ngoba wena uyidwala uPetro efuna ukuthi nje leli dwala ngidestroye leli dwala leli alifaka kufakayo kodwa idwala nalokho elithenje hayi wena uKristu ondodana kaNkulunkulu ophezulu konke ophilayo angihlukani nawe hallelujah glory to Jesus lizoma ibandla kaNkulunkulu ngoba ifoundation ayinyakaziseka kodwa nakunyakaza ifoundation Sathane usehlakaniphile manje usenyakazisa ifoundation manje uyabona awuna ufuna ukudila izindlu ngeke ulokhu ushone le shala lapha phansi hallelujah Sathane uyakwazi ukwenza lokho ukuthi ake ngizama ukubhekana nefoundation kodwa na uthi ifoundation strong aish akaphumeleli ngakho ke kufanele sihlale kuye simazi
singakhohliswa abanye ngoba abamazi sebehambile naye ngingasho eqaleni ukuthi uJesu wayikhuluma nabafundi bakhe kodwa wathola ukuthi abantu abangamazi kakhulu yiba abafundi kwaze wayedwa umuntu amaziyo cabanga labantu bawu12 out of 12 people uyedwa wazi ukuthi uJesu bani out of 12 uyedwa waziwa oyedwa nje yonke le 11 ayimazi uyabona emhlabeni baningi kanjani abantu abangamazi uNkulunkulu baningi abantu abangamazi uNkulunkulu kodwa abantu bashumayela yena lokho kwenzani kwenza ukuthi noma yini abayishoyo noma ngabe kuthi wrong kanjani kodwa ngoba benicabanga ukuthi bazi uNkulunkulu nigcina nani seniyenza haleluya kana ukuthi bazokunika uNkulunkulu ophilayo yena lo uNkulunkulu ophilayo uyakwazi wena onikiwe ukuyobuza kuwe ukuthi uNkulunkulu kade shumayela lo yababe ebandleni ubeshumayela ukuthi wena uNkulunkulu ophezulu konke uyakwazi ukusiza umuntu kanjani nje ngempela kungenzeka yini lokho nawe uya kuye uzokutshela ngingasasho mina sekuzobe sekusho umoya engcwele kuwe esechazela konke kungasakhulumi mina hallelujah glory to God Jesus asitholeni lo uNkulunkulu ophezulu konke egameni lika Jesu